Mfethu ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Ntombela bengicela nje uqala ungena kuleli cast cofoza subscribe button ukuze uzothola bafethu konke okwenzakalayo kulo leli cast bafethu leli cast liyafundisa liyasiza bafethu einkingeni abantu abasebhekene nazo bafethu nawe lapha ekhaya ungasizakala uma ungase usubscribe kuleli channel so siyacela kakhulu bafethu subscribe akumoshi idatha kodwa nje usuke uyibeka amathubeni ukuthi nje ubone zonke izitori ezenzayo ubone emhlabeni kwenzakalani sakhile mhlawumbe ezinye zeinkinga ezinye inkinga nawe mhlawumbe ubhekene nazo uyayibuza uyiphendula ukuthi bafethu kodwa ngaphuma kanjani kulezi zinto uyasaba ke wena ukushutha ke so into ezokusiza ukuthi ke ubone izitori ubone ukuthi mhlawumbe nawe ungahenglisha kanjani udaba lakho noma inkinga yakho obhekene nayo so njengamanje ungakhohle ukulike ucomment ukushare comment bafethu kuyasiza kakhulu ngoba ubone nje bafethu sibancane kangaka so kunezitori lapho khona uthona mhlawumbe azenzi ngokuthanda kwakho noma mhlawumbe ngendlela mhlawumbe wena ufisa ukuthi mhlawumbe sizenze ngayo kodwa uma mhlawumbe sibona icomment mhlawumbe masibhekana nodaba olicishe lifane nalolo mhlawumbe esidelay nalo mhlawumbe singakwazi ukuthi mhlawumbe kugculiseke nawe uzisibone ukuthi mhlawumbe wena ufisa ukuthi lime kanjani lo daba so njengamanje ungakhohlwa nangelilodwa ilanga download i-app yakho EasyBet smartphone download EasyBet app uyibhejele ibhola ubhejele ama game udlala amabhanoyi udlala ama fruit laphana uzenzele imali uhlele ekhaya ngaphandle kokuthi hambe uze uyosebenza uyofesa bafethu so njengamanje kunodaba la esisolungisa luka mama mawami sesiya uchazele thina lonke udaba base sesingakufisa nje ukuthi mhlambe kube wena mhlawumbe usichazela uchazela ababukeli ukwenzakalani mama njani siyabingelela njani ngiyaphila baba njani yebo mama ubani wakabani mama umkhize la yeah nginobaba wakwami yeah enginayo ngokuvumelana ukuthi sibe naye ndawonye ekhaya sikhulise ingane zethu sindawonye ungabe umunye le nomunye ngale kusho ukuthi baba mangizoze nginibize bengifuna ukuthi nginichazele ngendlela inhlalo yami engakhona ekhaya nginogelo wami engihlala naye ekhaya ubaba efika nomntwana wakhe womfana so manje abantwana masiphila la sidla ndawonye masidla noma kulalwa but kunento engayiboni kahle ngomntwana ekhaya kunezikhathi ngiyengithole bendawonye ngithi ngizama nokuthi ngiyayiziba leyo nto ngokuthi phela labantwana babethu ngibona ukuthi eqhubekeni kwesikhathi ngibonile ukuthi ngathi khona into engahambi kahle ngeingane ngazama ukuyilandelela so manje ngathi ngithi ngiyambekela ubaba wakwami uyabamba uyayeka akacaci nje akayimukeli futhi into yami so mama so ngiyacela mama uchazele umbukeli nje kahle ukuthi udaba lakho lo kanjani ubaba lo ubani because ingane yabo njengamanje mina ngiyalazi udaba kodwa awuchazi kahle ulichaza ukuthi ubaba ubani kwenzakalani nobaba mhlawumbe ingane ukanjani eyakho kanjani uhlala kuphi kanjani ngoba mina wangichazela udaba lonke so njengamanje luza luyisiqephu la kubabukeli sihlala la kwamasho yebo ekhaya lami yebo mama ekhaya lami ubaba ufike umuntu ongasebenzi wafika nezinkinga zakhe ngokuthi ngiyathandana naye ngazimukela mayefika nomntwana ngimtreat njengomntwana wami hayi but noma ngibona baba hayi umntwana akayimukeli yazi abantwana mabefika ekhaya umntwana ekhule azumama akhe akakwazi ukuthi angakumukela la kusho ukuthi ngizamile ngokuthi phela isithandwa sami ngiyasithanda ukuthi sizama ukubahlanganisa abantwana but kunento engidlayo kunento engayiboni kahle phakathi kwabantwana bami masisasola ukuhlela ekhaya angazi ukuthi inkinga asazi mama yiphi into ongayiboni chaza nje mama yonke into indlala phansi sizamile sinobaba ukuthi sibenze baba abantwana bandawonye but kuloko mfanyana ngathi kustoped akamtreat lo wami njengosisi unokumbamba bambe endaweni engayiboni kunento engasayiboni kahle so njengamanje wena isiphi inakhujani into ofisa ukusize ngayo bengifisa baba ukuthi ngokwami bengifise ngazathi angazi ngenza kanjani ukuthi at all bengaphuma ekhaya la bebe kwi separation ngoba manje angikho right umntwana wakhe unjani ubehavior nayo yonke into umntwana phambi kwami ehlwa babakhe but ubaba mengekho akasi right wenzani akasi umntwana ongitreata njengomama whereas no wami ngikwazile ukumfundisa ukuthi athathe ubaba njengobaba usnacks nje akangibambi njengomama nje ngiyazama kuyena but akekho right
Yeah, so ngifuna ukuthola la mama ukuthi ubaba lo wafikela nje khona ukuthi ezeze ekhaya. Usho ukuthi ngezimo zempilo ubaba ubengasasebenzi. Yeah. Engasenayo indlela yokuphila. Owathandana naye wena kanjani mhlambe esebenza noma engasebenzi? Ngimthole right. Oh yeah. Yeah, sathi ukubamba uthando lethu sikahle, which means manje mase ngasekho right nami sekunzima ukuthi ngingamlahlela izandla. Ngase sihlela ukuthi sihlale ndawonye. Obeqashiye noma? Beqashile manje bese ngasenayo imali ye rent engasakwazi impilo ingasekho right. Yeah. Sase sivumelana ukuthi sihlale ndawonye. So uma wengane yena washona uma wengane yona khujana yengane ile enye ke efike nobaba. Into engingazange ngifune ukuthi ngihlangane nayo ngabona isithandwa sami mina saba right naye engakuzwa nje ukuthi angeke akwazi ukuhlukana nomntana shothi ngamrespecta ngaleyo ndlela. Wena umtshela vele ukuthi hayi ungezi nomntwana. Angizange ngikubone ku wrong baba. Angizange ngifuna ukuqamba. Wathi wena inqola ithathwa ikhanda thathwa njengoba nami nginomntwana which means singakwazi ukuthi sibakhulise ndawonye abantwana but akuzange kwenzeke ngalendlela besifisa ngayo. Yeah, so wena ekhaya ke njengoba uthi umuzo wakho ubaba wakhona muphi washona ngapi nehlobo ithini ihlobo njengoba kwenzeka kanjena nje ngoba phela ngiyacabanga mhlawumbe akulobolele mhlawumbe nikhipha ngalutho yabo akhipha ngalutho right ubaba. Yes ba ngokwempilo ngakuzami niyazi ukuthi ningaqala nithi right nithi ngiphusha impilo mhlawumbe eqhubekeni kwendlela omunye ashonele nomunye ashonele like obaba womntwana wami uphume empilweni yami ngazikhulisela yena angangalandelela ukuthi uyamsupporta noma akamsupport ofu ingane yakho ingane yami then ngamuva nengane yami uthe noma ubaba ifuna ukuthi azohlangana nami ukuze share iplate elilodwa wathi mekhulumela umntwana wakhe kwabalula kumina. Yeah, cha sengisho ke ubaba wakho ke ubaba wakwakho nombaba wengane ubaba kanjani ngibuzela lokho ukuthi kwenzakalani kuyena nomndeni wakho ngoba mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi bayayibuza bayiphendula ukuthi hawu kanjani ukuthi vele uzohlala nomuntu ekhaya mhlawumbe ngalobo njengoba uchaza ukuthi akalobola kenze lutho uyabo so kwenzeka kanjani ngempela umuntu ababe accepta ilo oqala ngoba vele bekubaba wengane. Oh yes yeah. Usho ukuthi khona manje yena ubekhiphile noma bekwenzeke kanjani umuntu nje wahlawula ingane yakhe. Oh yeah. Usho ukuthi wathi mase phuma empilweni yami nama ngizange ngibe nenkinga yokuthi okube ngishiye nomntwana wakhe ngazikherela umntwana wakhe. Yeah. Yeah. So ikhaya lithenga wena noma ikini noma kanjani? Umuzi wami. Oh yes umuzi wami. Ukazi uma kuukuthi khona into ekhona bekufanele sihlale phansi sikhuluma uzongilethela abantu. Besingakuhlali ngani phansi uqala sikhulume kunokuthi ukulethela abantu. Mangicabanga you late baba. Several times ngikhuluma into ngokunakala abantwana. Siyazi kahle ukuthi ngizokwenza umsebenzi. How many times ngikhuluma namakamera ene wena woqala ongeke ukwazi ukukhuluma nami ene yena lo woqala ongeke akwazi ukukhuluma nami because umntwana manje ngitshela uya amakamera kanjani phuma namakamera phuma namakamera akwazi la semzini wami akwazi ukuthi uzofika namakamera ngazi indoda akwazi kwenzeka lokho phuma namakamera phuma namakamera ngeke kwazi into engishoyo wena stop inhlonipho la uzoyenza ngoba awukwazi mangomoshayele la ekhaya wena uzofika nabantu la ekhaya wena uzofika nabantu babaphuma abaphuma uma nje khona amakamera umuntu wamakamera ndoda hamba namakamera ndoda hamba namakamera akwazi ngicabanga ukuthi baba sekuyisikhathi ngeke wena you stop ngandebele ngane lena lalela akwazi kwenzeka kuzokwenzeka ngendlela yami even wena ngizolalela akwazi lalela ke lokho intenzala abaphume bonke labantu lana niyahamba bonke la
Umana makamera. Umana makamera. You calm down, guys. Ahambe na makamera. Wena oqala nje ongekukhuluma ubona abantu bafike nawo wena baba uzophuma kwami uzophuma kwami nalo sikhotheni wakho wena ngeke la uzophuma uzwandana guys niyaphuma wena sikhotheni kwami Phuma mfana, kwami la. akahambe nosikhotheni wakho Akufuni wena lo. umuntu ohambayo wuwe Ayike into engayikhuluma nawe. thatha isikhotheni sakho ngicela nimtshela thatha isikhotheni sakho ukubamba lezami funa ukuyibamba lesikhotheni Thobala sendoda bamba wena la kunomuzi uhlangene izinto zihlangahlangene ngendoda lesithothobala yalomuzi engayiletha la ekhaya yeza uzolalela izinto zonakele Skotheni landela uyihlo uzomosha Skotheni khuluma nesikhotheni sakho siyamosha Khuluma. Sihlale phansi sikhulume le. uzohlala manje kunini ngikutshela ngesikhotheni